Cha, uyabona kona mase ngicabanga kahle indaba yalo baba lona kanye kanye naleli thimba lakhe leli kahle kahle lo baba ungijwayela kabi. Ya lo baba lo ungijwayela kabi impela lento yokuthi aphume ezidlangalaleni athi yena ubhizi ufunana nami. Ungijwayela nje kabi lo baba lona. Le nhlikinhliki lena ingijwayela impela nje. Mina ngazi ukuthi lo baba lo ingqondo yakhe ngempela isisebenza kanjani. I really don't understand ukuthi ingqondo yalo baba lo isebenza kanjani. Kuyihlazo nje ebuthweni lalapha ondini ukuthi liholwa indoda enengqondo esebenza kancane njengalo baba. Kuyihlazo nje kakhulu lo baba ulithela ngehlazo ibutho lasondini. Ibutho ngiyalihlonipha. Lo baba iposition yakhe kumele ngabe uhloniphekile, kumele ngabe ngiyamhlonipha ngoba iposition yakhe kwaZulu inkulu uma ngabe ewumdidiyeli webutho. Kodwa umbuzo uthi umhlonipha kanjani umuntu ongazihloniphi yena? Ungavela usuke nje ubize abezindaba onhlaka production, ubabize maqede ufuna ukuzosongela mina kwabezindaba. Into ebukwa yiwo wonke umuntu, into ebukwa amaphoyisa, into ebukwa umhlaba wonke ngisho overseas. Bayayibuka lento yakho ubhizi unjalo nje, ulimi lakho alisokiwe, ulimi lakho liyahlaphaza nje lu-loosed ulimi lakho. Uzokhuluma into engafanele uyikhulume ezidlangalaleni. After that uzoclaim ukuthi mina ngiyadelela. Ngidelela kanjani mina wena ukwazi ukukhuluma izinto ezibucayi kangaka uyikhulume ezidlangalaleni ubiza bezindaba uzokhuluma izinto zokusabisa umuntu eSouth Africa ungisabise ungisongele. Buphi ubuhlakani bakho? Engifuna ukwazi ke Mhlongo ukuthi uhlangothi likaMntwana uZonda Magwala linamabutho. Njengoba nje mina isilo kimi kuMntwana uZonda Magwala, ekuyomela ukwazi ukuthi sinamabutho, singamabutho thina siwuMntwana uZonda Magwala. Angeke sivume ukuthi kuzophuma wena ulixoki futhi wena Mhlongo, ulixoki kabi nje. Kuzophuma wena ngeinhloso zakho ezipersonal uzosebenzisa ibutho ngoba ufuna ukufeza inhloso zakho. Ufuna ukufeza inhloso zakho, ufuna ukuvela uyikhathalela bukhosi lika Misizulu. Ufuna ukuvela ukhona uzothandwa laphana esayidini lika Misizulu ngoba phela uyaziwa wena. Uyaziwa ukuthi uyixoki wena. Wena owawuhola ibutho kuphelezelwa uMntwana uZonda Magwala eya ekhweni laphana ikuphi isenquthu noma isemtuba. Wena owawuhola ibutho usohlangothini likaMntwana uZonda Magwala la ngikhona mina. Uthe ujika wena khwiqeqe awusekho, usuhambela kude noMntwana uZonda Magwala, usuvumbuka lapha ngaphesheya kwaMntwana uMisizulu. Ulixoki kabi. Njengamanje uphusha iagenda yokuthi ufuna akubone uMntwana uMisizulu khona lezi imali ayilanda lapha eSwatini nawe ezokuhlephulela. Uphusha nje iagenda yakho epersonal, ufuna ukusebenzisa ibutho kube ngazuthi manje kunebutho elingalifuni iqiniso, kanti wena
uzonda iqiniso ngenxa yokuthi ufuna ukubhenefitha lapha kumntwana uMisizulu. Manje ezibhlungu ke ngikuphathele zona Sipho Mhlongo ukuthi angeke ubhenefithe lutho lapha kuMisizulu ukude kabi. Baningi kakhulu abantu ababhenefithayo lapha, baningi kakhulu abantu ababhenefitha lapha kule stokfela sika Misizulu. Ngeke ubhenefithe lutho wena. Angiphathi ke futhi njengoba isitifiketi inkantolo seyasidabula nje, njengoba uMisizulu vele ngokomthetho engesesona isilo, ngoba phela isitifiketi inkantolo yamchitha ngecala yayisisidabula. Uyobhenefitha nini-ke wena ngoba njengamanje we are on the road to inkosi inkosi Silo uZonda Magwala ukuthi ahlale esihlalweni sakhe ngokusemthethweni. Iyona nto leyo manje uZulu okumele ayinake ukuthi umntwana iSilo uZonda Magwala sihlale esihlalweni saso ngokusemthethweni ngoba vele ngokomthetho inkantolo yasidabula isitifiketi sika Misizulu akasesona isilo.